Lekunamukela ngani zakho kulona ke ikhasi noma ke kuyona i-channel uma umusha ngicela ungakhohlwa ukusubscribe phinde ke ulike yona le video la udaba ke oluthinta kakhulukazi nje intsha yakhona ke la eNingizimu Afrika ekuthiwa ke umnyango wezempilo KwaZulu-Natal usonxuse yona intsha kuba ke ingalenze nakancane iphutha ke ishalazele ke ilina ezokuba ke usizo kakhulu ke empilweni zayo. Lokho ke kushiwo umphathiswa ke walo noma ke wawo lo mnyango uNkosazana noma Guguzmelane la khona ke bekhuluma khona ke nomphakathi wakhona ke eLester Farm eNewcastle ke la beyokwethula khona ke yona ke noma ngizothi khona lo mshanguzo noma wona lo mjovo. Ilina ke igama ke elinqanyulelwe lapha ke elika Lina Cap bathi ke Lina Cap